Yabona uphakela umthakathi ngingu eyimi ubezovela athule lento ayenzayo. If ever unamandla yena nale crew yakhe acabanga ukuthi bayalungisa izwe eZimbabwe akufani nala enale freedom yenu le ukuthi niyakhona ukumtshela uRamaphosa fuseke msunu kanyoko wathini thini. Ah, phakela umthakathi akusile amasimba wadla everyday la awuphuthu. Ah, lapho ngifuna ukukutshela eqinisweni elihle kakhulu. Ungenza yonke into ongabe uyayicabanga. Sithusele thina lapha ngoba nithembe lezo bhamu lezi elathola inkululeko laphiwa zona. Ngale inkululeko yakhona yaphuma ebaleni elimhlophe. Ithe uma kufanele ukuthi iqhubeke umuntu omnyama abe nenkululeko kwala kukhona kufasisa khona instead of ukuthi kube lula kuze kube ngcono kube lowo muntu omhlophe wayekhona. Mangihamba uyokwenza lamasimba owenzayo nalaba abantu ohamba nabo laphaya. Hhayi ukuthi phakathi ngathi eGwanda ngizoba sengihambe vele eWestini iKliseni angeke ufike. eWest niklisena ngeke ufike nje ucross iline leyana nenithi border nje cross ne-bridge iline lo leyana nje divide i-South Africa in between uriver uLimpopo River ujampela uthi nje Zim side uthi uma uthi uyaqala nje ubone sokubona usuthwe ubona usuhlangana nesosha eliphethe isibhamu khuluma any shit khani uzobona kahle ukuthi indlebe bashaya indlebe ngapha ngempama kuphuma ubomvu le nga bekushaya eduze nelihlo lele nga kukhalelele ngapha njengomthakathi anti wena uphakela umthakathi manje kuyokushaya lelihle lingapha kukhala umthakathi. Ungizwe that's why selokhu elolonga kahle seqala ungathi uyayigoqa indaba yakhe ngoba uyakwazi ukuthi usemenyiwe le sefuna ukuzenzela ukuthi athole lokho okungamasolombani phela akufake esikhwameni akwazi ukuwondla umndeni wakhe vele uzokuthola ngale in a space of 2 days 3 days nyana athole labo ma 30 40000. It's a lot of money. Kodwa wena phakela umthakathi ngenxa yokuthi vele uyazi ukuthi awuyindawo. Kodwa uma ungakulingi uthi uyacrossa lapha i-West ikude kakhulu. I-West inikliseni la esifika sidle khona inyama yembuzi. Ya. Ungakayi nje kuyofika kubo Gwanda and stuff kubo kubo a a a lapho vele nyabe usuhambe kakhulu. Nje use ucross line lo liyani lithi nje uthi nje manje sengikuzimside uzibone usukhipha ipassport. Bese ukhuluma any shit. Bawushala indlebe ngaka kuphuma ubomvu le nga. Bekushaya impama sowuzo kungathi kule amakhwela akhalayo so endlebeni. Ngiyacabanga ukuthi thina masiza lana hey hey laphana laphana kwabuywa lapha akudlalwa akufani nala ukuthi niyathuka upresident nje ah useke msunu kanyoko umbupho nguthuka anyone uthi msunu kanyoko ngale leya mpama iyakhala ikhalela ukuthi uthuka omunye umuntu uthi msunu kanyoko eh ungizwe uyazi ukuthi kumele pay attention my crosses yale ayikho ishit ozofika ikhulume ngale engafike ma engasuka lapha esuka le izibunu zitshintshane mashi freedom iyasala ngapha komfula ngalo pay attention ngale baba akudlalwa lapha nibona thina sibaleka siza ngapha sodinga amadlela aluhlaza ngapha siyazi ukuthi sibuswa ikhondla khondla ngale ontama ipheqeki okhanda nintshelo kwakhe odansele sami isiginci ningacabanga ukuthi sizoyenza ngale ndlela esitshela ngalo besithi abahambe boyofix hamba wena uyolifix ubone hamba wena. Hey, mawufuna sishintshane ngikunikeze yami ID nawe uthi unikeze yakho ngihlale lapha mina wena uye le uyolifixa ngeke ngibone ukuthi uzosurvive yini. Nobusuku obuyi-one angiboni usurvive. Uyobe uhambile bakulandula bakini. Akulandula straight. Those guys, they are not taking any shit. Ikaka nje abayilokothi nje bayinuke nje. Ningacabangi ukuthi ngale ku right. Khulumani noMaphosa wenu lo naboMbeki nabo bonke ababehamba besiyapromota amavoti ngale. Uzwa njani thina masasivotela umuntu? Akuthi asivotanga, savotela uTsvangirai lapha. Uqeda kumvotela umuntu usethu nguye osumfaka embusweni ewinile. Ubone kushawa yena. Eh, wena uzoba yini? Bathi kosha isishala isihlahla esimanzi. Koba njani kwesomileyo? Wena uyilesi esomileyo baba esinokuthi asidingi naparafini. Ubona esimanzi sisho ngathi sithela iparafini ngathi sithela ipetrol. Wena osomileyo uzokuba yini? Awuthelwe neparafini ngitsho ngisho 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 nani. Nebenzini vele iphephuka fast. Thinase ngeke bayithele. Vele kuzivuthela nje same time. So imani ukusihlukumeza thina. Sihlukumezeke kakhulu. That's why ubona abantu baseZimbabwe uma bebuya lapha so bavele bagwinyitshe. Uyabona ukuthi umuntu wakhona noma ngibuyela le kuyafana ngiseBaghdad, ngibuyele ngapha ngiseBaghdad. Lana iBaghdad engcono ngoba sasekela kulo uyellow line wenu wamalungelo. Eh lathi sobe sicele seceleni khonapha ngoba sikabo umbala omnyama. Amalungelo avuma wonke umuntu. Hayi lina lodwa. Wonke umuntu okhona ngaphansi kwe-South Africa unelungelo kodwa hayi lokumosha. Uziphathe kahle usebenze. So siyasebenza siyathini thini la sihlukumeza. Hayi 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 bafethu la kungcono la sobona sezinkandla kungcono la. Ngiyakwazi ukuxoxa nepoyisa sizixoxele sitshone sihleka sithenga ukudla sidle. Ngale ngeke ukutholisa amasimba wona lawo. Kuyanyiwa. Buza uNgizwe mhla ezobuya maye mhla ehamba eyobuya ngale uzokuye kutshela kahle ukuthi laphana ezikasindlondlo and angeke abone sibhamu esiyi-one ngitsho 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 phakathi komcimbi wonke. Kuyobe kugadwe amadonki piri. Eh, bashaya impama kuphela. Lena nijwayele lapho ukuthi uma kunemicimbi ligada ngezibhamu. Ngala kuqalwa ngale. Shaya indoda ngempama ibe round ngathi ikhasethi baba. Kodwa njengerekhodi ngale. Nafuka usijwayela kabi nina. Hey, sinenkinga eziningi kakhulu esizibelethela emahlombe la. Ngemhlana yethu. Kuningi kakhulu vele sihlukumezeke kakhulu. Lina ngcono likhuluma ihistory lina. Into eningayibonanga. Nikhuluma ihistory into engayibonanga. Yabona ngomkhulu benu labo baba benu. Thina ngitsho day by day na now umntwana ozela izolo sephakathi kwenkinga. Nawe uphila ngokusaba ezela izolo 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 umntwana. Umntwana ozela izolo futhi ngathi ozela izolo oqeda kuzalwa manje uhle uqala kuba lovalo ngale. Umntwana oqeda kuzalwa manje vele kasena peace. Mawufuna ukubona ngathi kunzima njani. Umntwana oqeda kuzalwa kasena peace, peace yodwa. Lapha thina kuphela esisurvivor khona ukuthi kuphela angeke kwenzakala ubuganga ofana nalapho ukuthi kuyabe kuthana nabantu ukuthi thina kubulawa abantu from nowhere, from no reason. Yikho kuphela ongabe usurvivor khona ukuthi nje uphonga ubanjwa banjwa inkunzi nje kayikho lento le. Yabo ingama 1-1 nje kodwa bengakubamba uyofisa nokuthi kuba uzalwanga. Yikho nje kuphela esakwini le thina umthetho wakhona in terms of ezinye izinto nathi ezisivikelayo u-right kakhulu. But when it comes to uzibuse uzimazenzela umathanda bayakushaya ubhotshe ngale bhotshe straight. Yeah. Ubhotshe ikakelo omle ubona ngathi ubhotshe idede ngale, ubhotshe umhudo. Eh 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 nazocabanga ukuthi ngale kusematopeni akudlalwa lapha. Chayo lapha. Shaya indoda itatazela igijima ingaqedi lapha. Ah. Basobho. Ubone beshaya umuntu esenza nje okuyislogan okuyicomedinyana. Yey ngiyashiselwa. Shaya ngempama ugijima apho ushayisa ito ito yini frog jump la. Ingazodlala nini? Maningi kancane.